ekuseni ikubalindi. Haleluya, ikuma gatekeepers. Mayibonke inkosi. Indaba ekhona ekuseni ikubalindi. Haleluya, ikuma gatekeepers. Haleluya, ikubomantshingelani. Haleluya, ngelimi esilijwayele. Haleluya, kunabomantshingelani each and every shop ongena kuyona, each and every business inomatshingelani. Mayibonke inkosi. Haleluya, ugqokile uniform. Haleluya, benze ukuthi abe ne-uniform ukuze uma ufika emnyango athi ngicela ukhuthuza isikhwama, ungabi nokusola. Mayibonke inkosi. Haleluya, labo matshingelani abakhona, ama-gatekeepers abekiwe emashop afundisiwe. Haleluya, abathathi nje umuntu lapha elokishini, haleluya, othi angisebenzi, bathi woza sizokuqasha ukuthi uzoba umatshingelani ekhampanini yethu noma uzoba yi-security. Haleluya, lo muntu utholakala ngasebenzi. Haleluya, bamqashe, bamthathe, benze njani, bamuse esikolweni. Haleluya, ukuthi azokwenza lo msebenzi enolwazi lwalo msebenzi aqashelwe wona. Mayibonke inkosi. Haleluya, bese bamnikeza ini bazalwane? Bamnikeza i-uniform. Haleluya, agqoke i-uniform. Haleluya, agqoke isigqoko sakhe. Mayibonke inkosi. Aphathe, afase nale bhandi abalifasa phezu kwelokhuza, phezu kwama-uniform wabo. Haleluya, aqeda aphatheni, aphathe induku noma isibhamu. Haleluya, uma usondela uzongena emnyango, uyabona ukuthi nayi security. Oh, ukumbona nje kwakho kukwenza ukuthi ubowe down kuko konke azokusho. Amen. Haleluya, uma nje umbona, awutshelwa na umuntu, ubona isimo sakhe sithi lo i-security. Haleluya, uma fika athi vula isikhwama, usivula free ngoba ubone ukuthi security. Haleluya, nala emsebenzini kaNkulunkulu bagcwele, uNkulunkulu wabeka, wamisa ukuthi nala ayadingeka ama-security, ayadingeka ama-gatekeepers. Haleluya, ngoba lithi izwi lenkosi, thina sisembusweni wasezulwini. Haleluya, so lama security noma lama gatekeepers abheke ukuthi la emnyango wevangeli kungangeni izinto ezingasizona zala. Mayibonke inkosi. Haleluya, so uNkulunkulu wasitomula abazalwane, wasitomula esonweni, wasitomulela kuze embusweni kaNkulunkulu, wasitomula ngegazi likaJesu. Haleluya, so i-uniform yama-gatekeepers, i-uniform yensindiso, i-uniform yobungcwele. Awubi i-gatekeeper endlini kaJehova uphuma lapha ezweni Hey, Nkosi yami. ube suyathathwa. Haleluya, uma uzoba i-gatekeepers, uNkulunkulu uhamba nawe ibanga. Haleluya, hamba nawe ibanga, hamba nawe ibanga, akudlulise baba ezintweni ey'thile, akufundisa ukuthi wena uzoba yisitsha, wena uzoba i-gatekeeper. Akamane akuthatha kubeke. Jesus. Haleluya, haleluya, ngoba uma uzoba i-security funeke wazi ukuthi ugadani. So uma ungakafundi, ungazi lutho, uzogadani? Haleluya, sobangcwele uNkulunkulu wethu. Haleluya, nasembusweni kaNkulunkulu akhona ama gatekeepers, nasembusweni kaNkulunkulu akhona ama security. Jesus. Mayibonke inkosi. Namhlanje evangelini kunjena njena ngoba ama security alele. Hey, Jesus. Silalelwa ama gatekeepers. There is why kunje. Haleluya, there is why namhlanje kwabathi noma sebaphelelwa amandla bahambe bayothwala, ngoba ama gatekeepers alele. Hey, Jesus. Ilabasakha bamaphambi kwethu, basitshele, basihlebele, bakhulume konke, ngoba sinadlebe likamoya. Hey, Jesus. Asikwazi nokuhlukanisa, asinawo nomoya wokuhlukanisa. Haleluya, bandla namhlanje limpumputhe, ibandla elingaboni, ibandla elithokozela konke, ibandla elirejoyisa kuko konke. Liphi lena bandla elathengwa ngegazi likaJesu? Hey, Jesus. Mighty Jesus. Bazalwane, security, ma gatekeepers. Haleluya, amen, haleluya. Ake sifundeni ke bazalwane, ngingaze ngiye phambili kakhulu singakafundi. Ngicela sifunde ku-Isaya 62, Isaya 62 uverse 6. Haleluya, ngicela sifunde Isaya 62. Sikhuluma ngama gatekeepers, sikhuluma ngama security, sikhuluma ngabalindi. Haleluya, basemsebenzini kaNkulunkulu. Haleluya, siyitholile webazalwane. Siyafunda bazalwane bathi Six and Isaiah chapter 62 verse 2. 6 baba ngicela Verse u6 six. no 7 eh hola basaya Ngimisile abalindi. Ngimisile abalindi phezu kwezingange zakho Jerusalema abayukuthula nakanye imini nobusuku nina eningabakhumbuzi ngoJehova maningaphumuli futhi ningamniki ukuphumula aze akhe iJerusalema alibeke libe insindiso emhlabeni. No 8 no 7 umfundi 7 baba. Umfundi seven. Ngiyabonga baba ngicela siye kuNehemia. Ngicela uNehemia chapter 4 chapter 4 uverse 23. Nehemia chapter 4 23. Nehemiah chapter 4 verse 23. Hallelujah. Mina nabafowethu nezinceku zami nabalindi abangilandelayo kwakungekho kithi owakhumula izingubo zakhe yilona lowo wayenesikhali esandleni sakhe angiphinde bazalwane mina nabafowethu nezinceku zami nabalindi abangilandelayo kwakungekho kithi owakhumula izingubo zakhe yilona lowo wayenesikhali esandleni sakhe. Haleluya. Amen. Eyokugcina ke bazalwane ngizoyifunda u33 uHezekiel. Hezekiah 33 uverse 7 or baba 33 verse 33 7. verse 7. Wena ke ndodana yomuntu ngikubeke umlindi kuyo indlu yakwaIsrayeli yizwa izwi lomlomo wami ubaxwayise kuvela kimi angiphinde wena ke ndodana yomuntu ngikubeke umlindi kuyo indlu yakwaIsrayeli yizwa izwi lomlomo wami ubaxwayise kuvela kimi. Amen. Amen. Hallelujah. Mama uNkosi mamfundisi sicela usibongele ma. Salibasatha. Liyaphila. Khuluma ngalo ke nasemini Nkosi usiyale usicondzise. Khuluma ngalo uNkulunkulu othi oyingcwele ungcwelise umphefumulo wethu ungcwelise nemizimba yethu ungcwelise uNkulunkulu othi oyingcwele nespiriti sethu. Thulisa yonke imimoya ekhona emelene nokuphazamisa izwi lakho ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thulisa imicabango yethu uNkulunkulu othi oyingcwele, sizwe wena ukhuluma nasemini egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mbathisa umntwana wakho uNkulunkulu othi oyingcwele ozokhuluma ngaye emini, membathise uNkulunkulu othi onamandla wonke inkazimulo yakho uNkulunkulu othi oyingcwele, singaboni yena sizwe wena. Khulumisana netimpilo tethu, khuluma ke Nkosi, silalele nasemini, in Jesus mighty name, amen. Amen. Siyabonga ke bangcwele. Lana bazalwane kukhulunywa ngomlindi. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi ngimisile abalindi abangayikuthula mini nobusuku. Hallelujah. As we know bazalwane ukuthi vele isecurity ayilali. Amen bazalwane. Sazi kahle bazalwane kunalento ilokhuza indi yayibukelwa yakababa loya wase Nigeria. Yayibukelwa wachashwa waba yi-security. Hallelujah. Bekwenzeka kufika ubuthongo. Hallelujah. Ngoba uyazi ukuthi kumele angalali. Hallelujah. Uma umbona lapha e-TV bekazathatha i-ticks abeke la. Haleluya, ukuthi amehlo ahlala avulekile, understanding ukuthi mina ngichashelwe lokhu. Haleluya. Into beyimenza ukuthi kumhluphe, uzombona ethathe amanzi afake inyawo zakhe ukuthi angaze alale, is because uyazi ukuthi ngiyisecurity. Haleluya. Mina ngibiselwe ukuthi ngimelane nabafuna ukungena la ngiqhashwe khona kungenwe ngemthetho. Haleluya. Amen bazalwane. Isecurity ibizelwe lokho, noma umlindi ubizelwe ukuthi azobopha abangena endaweni engamelanga bangene kuyona. Haleluya. Mayibonga inkosi, makabonga usimakade. So lana lithi izwi lenkosi, ngimisile abalindi, haleluya, phezu kweyingange ezeJerusalema, abangayi kuthula nakanye imini nobusuku. Haleluya. Abayokhumbuza, mayibonga inkosi, abayokhumbuza ngoJehova. Abay nina eninga nina eningabakhumbuzi ngoJehova, maningaphumuli. Haleluya, haleluya. Ensindisweni yethu bazalwane, ekusindiselweni kwethu sabiswa bazalwane, saphiwa izinkonzo, haleluya, ngokwahlukana kwazo. Haleluya. Manje nezinkonzo bazalwane zisebenza umsebenzi ohlukene, kodwa sengathi inkonzo ye security ya everyone osindisiwe onomoya kaNkuluNkulu, ohlala emthandazweni. Haleluya. Ofunda izwi likaNkuluNkulu, ohlala emthandazweni, ofunda izwi likaNkuluNkulu, ophila ubungcwele, impilo yakhe iyimthandazo. Haleluya. Ngoba into esenza ukuthi ube yisecurity, noma uNkulunkulu akulethe ukuthi ube yisecurity, yingoba ufinyelele ezingeni lokuhlala emthandazweni, wafinyelela ezingeni lokufunda izwi, wafinyelela ezingeni lokuba nomoya namandla kaMoya oNgcwele, wembathiswa ngamandla kaMoya oNgcwele. So sowuphelele, so uyakwazi okuhle nokubi la endlini kaJehova. Haleluya, haleluya. So uyazi ukuthi makuyile ayikho la endlini kaJehova, ayikho la ezwini kaNkulunkulu. Haleluya. Uma ubona izitayela zingena, uyahlola, ngoba unomoya kaNkulunkulu phakathi kwakho ohlolisisa konke ukuthi le akusiyo. Haleluya. Mayibonga inkosi namhlanje. Haleluya. Singabalinde embusweni kaNkulunkulu, but amehlo ethu avaliwe. Mayibonga inkosi. Singabalinda abampumpudi. Haleluya. Sathane ungenise zonke izinto, zonke izinto zikhona namhlanje ebandleni, kutholakala yonke into namhlanje evangelini lokungcwele. Haleluya. Sakhula kwakunebandla elingaseduze kwasekhaya. Haleluya. Uma uya kulelo bandla, uma uya enkonzweni, kwakunabogogo, haleluya, abekade behlala lapha emuva. Haleluya. Bebangahleki namuntu, bebangaxoxi namuntu, bebangachwebani namuntu, ngoba bangabalindi. Haleluya. Mhlambe hleze ngisathi ngikhuluma nalo, idlula into kaSathane, bese soyohlasela ibandla. Haleluya. Wawuthi mawungena lapha, haleluya, udlula lapha kubo, imagnet kamoya noma ithosh kamoya ikwenza ube sobala. Amen. Namhlanje sikhona la, asinayo nethoshi kamoya ingcwele phakathi kwempilo zethu. Haleluya. Moya wokuhlola sinawo, kungena yonke idoti. Ngikhuluma ngedoti mina ezongcolisa lento engcwele kangaka. Khala basiyatha khona izidoti bazalwane ezingenile ebandleni. Manje ibandla likaNkulunkulu lingcolile. Haleluya. Namhlanje ulaka likaJehova liyabonakala likhona emabandleni ngenxa yokungcola esikuvumele. Sizibizile ukuthi singabantwana baNkulunkulu, sasho ukuthi sithengwe ngegazi, kodwa ukuba khona kwethu Amen. Kwenzeni bazalwane? Haleluya. Ubekile amalindi abangayi kuphumula. Haleluya. Baphi labo mama laba? Haleluya. Bebangafuni nokuthi ngizommema ngefoni. Haleluya. Baphi labo mama bebalalela uNkulunkulu? Ngoba bangabalindi. Uma ethi manje hamba uyohlala ebandleni, ngisazo ngisaza yobiza omunye, asambe phela, bathe siyohlala. Hayi ebazalwane, umsebenzi kaNkuluNkulu wonakala, wangena uSathane wakora emapalini wasebandleni. Hayi bazalwane, bazalwane, uSathane uyakora namhlanje, athi aphumela ngaphandle uSathane athi sikorile kuleli bandla. Haleluya, ngoba abalindi bakhona abalele, abalindi bakhona abanazidlebe likamoya. Sometimes uNkulunkulu ukhuluma ekhuluma nawe wedwa ungumlindi, ngenxa uba indlebe kamoya yikho. Haleluya, uyo invite, uyothi hayi ikhona into edlulile nje. Idlule kanjani nje ungumntwana kaNkulunkulu? Phela thina ayikho into kithi esingabantwana bakaNkulunkulu edlula nje. Uma into idlula isho something. Singabantwana. Haleluya bazalwane, uNkulunkulu asibusise namhlanje bazalwane emabandleni ethu nabalindi uNkulunkulu ababekile. Haleluya, bayajumpa, ajumpa umlindi. Haleluya. Angisho bazalwane, njengoba sinje ngithe inkonzo zethu azifani. Haleluya, uyojumpa ekuhlaleni phansi lapho uNkulunkulu athi hlala unxusele leli bandla, wena ungaphithizeli. Haleluya, because bakhona bayaphithizela, nami ngifuna ukuyophithizela. Haleluya bazalwane, haleluya bangcwele, bakhona bayaphithizela phambili, bayahlabelela, benza konke. Moya kaNkuluNkulu umise wena ukuthi ukhalele leli bandla lapha ekhoneni, umise wena ukuthi uhlole, uhlolisise imimoya engena nabantu bethwele la, uhlole abathwele izifo, uhlole uhlole ababuthakathaka, uhlole abangana amandla, uhlole bonke ababuya kuma-altar athile, uhlulekisa izinto abeza ngazo la. Jesus. Amen. Haleluya. Mayibonke inkosi. Hayi bazalwane, uNkulunkulu wethu uhlakaniphe ngendlela emangalisayo. Haleluya. Uthi ngimisile abalindi. Singena kanjani lezi zinto bazalwane ebandleni kaNkulunkulu? Singena kanjani? Abalindi bekhona. Abalindi bekhona. Singena kanjani? Sisukile endaweni. Ibandla ke livume sithi inkosi sisukile. Abalindi basukile, abalindi balele. Lithi izwi kaNkulunkulu laba balindi abayikuphumuza. Haleluya, ukuthi bamkhumbuze uNkulunkulu. Ngena lezi zinto uyamkhumbuza uNkulunkulu ukuthi babuthe indawo yakhe ingcwele. Shalabasaka Rita Pasianda, uyokhumbuza uNkulunkulu uthe lana baba lana. Haleluya, akunyatheli uthi kuMoses khumula imbadada. Haleluya bazalwane, namhlanje so easy ukugibela ipulpit, it's so easy ungena la uzohlabelela, it's so easy ukuma lana ngoba uyazi ukuthi noma ngithwele abangiboni, abangiboni. It's so easy ukuba sebandleni lasemkhathini, uzongena uhlale esitulweni sabazalwane ngoba ngekho naloyo ovukelwa ukukhulekela umlilo ongcwele kaJehova ukuthi ugijime kule itulo. Lithi idimoni balingena, athi ayangena amadevil worshipper eza ngemishini yabo, athole kugcwele umlilo each and every street, kugcwele umlilo ongcwele. Phumelela ama-mission wama-devil worshipper. Haleluya, phumelela ama-mission wama-satanist. Haleluya, sikhona silindile. Mayibonge inkosi, makabonge usimakade. Sengathi uNkulunkulu bazalwane ekuseni angavusa abalindi abangayi kuphumula. Mayibonge inkosi, abalindi abayoma day and night, nabalindi abakhona namhlanje. Hey bazalwane, bakhuleka balele embhedeni, umlindi loyo. Hayi baba, nenkonzo yakusasa siyayikhulekela, sengicedile baba, sengiyalala. Umlindi loyo. Hey bazalwane, ngikubekile, ngimisile abalindi, abalindi abayokwehla behla umbhede. Haleluya, whether kusebusika, whether kusehlobo, ngoba wena umisiwe, wamiswa yinkosi yamakhosi, wamiswa nguNkulunkulu ophilayo. And you mean ibusiness noNkulunkulu. Haleluya, sidinga aba uNkulunkulu udinga abalindi abayovuka ebusuku baguqe. Haleluya, thatha imet. Haleluya, agqoke igown. Haleluya, abambane noNkulunkulu, athi angikukuyeka ungakhuluma ngalutho, angeke ngakuyeka. Namhlanje sishaya 1 2 3 because siyahukolana. Uthi ngimisile abalindi. Ukho umlindi onjani okhulekulele? Ulindeni, ulindeni, uyakhuleka. Uke wambona isecurity lilele limile lapha, lingamane lozele kithi, phela thina siyacwasha. Lithi iBhayibheli siyilabo bokucwasha, asibona bokulala. Haleluya, kuze kudlule wonke amadimoni. Haleluya, thina siloko silele. Haleluya, atshontshe neprogram loko thina silele, atshontshe ne-message of the day. Haleluya, atshontshe nama-songs of the day, because mina ngiyakholelwa abazalwane ukuthi if uNkulunkulu eplana iservice, haleluya, uplana ngisho nama-musical item, aplane ngisho ne-worship songs akhona, aplane nobufakazi bakhona. Haleluya, ngoba uplanela umsebenzi wakhe ibandla lakhe. Amen. Jesus. Lesikhathi uNkulunkulu aplana, amadimoni aseduze, haleluya, azotshontsha tshontsha ngoba silele. Hayi baba, siyobona ekuseni. Hayi, ngizofika ngibashaye ngalela chorus la last week, ngizovele ngibashaye ngalela, ngibonile bayajabulela. Uthini uNkulunkulu? Liphi leli lasekhaya? Liphi leli eliplanwe ezulwini? Haleluya, buphi lobufakazi obuplanwe ekhaya ezulwini? Haleluya, wasitshela into yayizolo nje, iphi le uNkulunkulu bekayibeke namhlanje? Haleluya, ngakhula abazalwane kabuhlungu, ngakhula kunalento kimi engitshela ukuthi into zikaNkulunkulu asishayisani. Program kaJehova ichayisana. Wabona sengihlabelela, ngihlabelela, ngiyale ngiyale, ayikho, ayikho. Mayibonga inkosi. Wathi uhlala phansi uyazindla, ubuye enkonzweni, wathi uyayibheka inkonzo ukuthi beyihambela kuphi, wangayithola emakhorasini, wangayithola worship song. Hayi bazalwane, khona usathane asitshontshele khona. Amen, amen bazalwane, khona usathane asuka kutshontshile. Mayibonga inkosi. Hayi bazalwane, ngibeka abalindi abangayi kuphumula. Haleluya, saphumula kangaka, kukubi kangaka. Haleluya, saphumula kangaka bazalwane, into kaNkuluNkulu ilahleke kangaka, kwangabikho nabathi ake siyothatha umthandazo, ake siyofasta, sikhalela into kaNkuluNkulu ukuthi ibuye, siyayibona ukuthi ilahlekile. Hayi, akekho, wonke okhona uzele ukuthi ngizodumisa. Hayi, akusikubi ukudumisa, akusikubi, kodwa baphi labo uNkulunkulu abavusile nakuleli bandla? Nakuleli bandla, uyabona leli bandla lisaqala, lineyinyanga likhona, kodwa uNkulunkulu uthi umisile abalindi abayolinda imimoya yonke ukuthi ingangeni la. Haleluya, uJehova uthi umisa abalindi, haleluya, abayoma emini nasebusuku bekhuleka, bekhulekela le ndawo. Haleluya, haleluya, umisa abalindi abantu bambona engena lapha ngegate. Haleluya, uma ngabe ekhaya akumanga kahle, amuswe la ngaphakathi umlindi, abese uyamgona. Haleluya, athi ngena mntana sekhaya, tsohle dilukile, bawufike la, ufike endaweni eright, ufike la kungaqwasana khona, ufike la izinto zakho zizokwenzeka, ufike la uzophumelela khona. Haleluya, kungabi loyo namunye udonsela le. Haleluya, ongena lapha bazalwane esishaywe yimpilo. Haleluya, ngenxa yabalindi uJehova ababekile la. Haleluya, mayibonke inkosi. Ozongena kule ndawo angaphumi abuye emuva enjalo enjengoba ngena. Haleluya, ngoba uJehova umisa abalindi la. Haleluya, misa abalindi uJehova. Jehova umisa abalindi nakuleli bandla abayofika abayobheka kungangena izinto zezwe. Yebazalwane, singenile nje ziyangilimaza, ngoba abazalwane azangisabizelwa kulezi zinto, sabizelwe evangelini lobungcwele, sabizelwe enkonzweni yokulalela uNkulunkulu uMoya oNgcwele. Namhlanje silalela abantu, namhlanje kulalelwa abantu. Haleluya, silalela abantu bazalwane, kuphelile ukumlalela uNkulunkulu. Sithi noma singena mawuthi wabuza abantu, hayi musiziyenziwa wonke amabandla, hayi phela seziyenziwa nase Bible school bayasifundisa, ziyenziwa. Uthini uNkulunkulu uMoya oNgcwele umnikazi webandla? Hey Jesu. Uthini uMoya oNgcwele? Thank you Jesus. Uthini uNkulunkulu? Haleluya, siyezwa abafundisi basema Bible school bathi zenziwe, mara uthini uNkulunkulu? Asithengwanga ngegazi labafundisi, asithengwanga ngeBible school, asithengwanga ngako konke lokhu esingakuphakamisa, sithengwe ngegazi, sathengelwa ukuzoba abalindi embusweni kaNkulunkulu. Haleluya, ene sizoma bazalwane. Hey Nkosi. Sizoma. Hey sizoma. Haleluya, sizoma. Yazi ngithe mangivuka ekuseni ngathi Satan usenkingeni, a house of prayer usenkingeni, ngoba God is going to ukuvusa abalindi. uNkulunkulu uzovusa ama gatekeepers. gatekeepers abangeke welcome each and everything, abazoyobuza uNkulunkulu ukuthi baba uthini ngalombono. Asiko thatha yonke imibono. Haleluya. Asiko kwamkela konke. Siyobuza uNkulunkulu. Yes, uzoza nawo umbono wakho, kodwa sothi sisayobuza uThixo. Mnikazi waleli bandla. Konakele kangaka abazalwane, we welcome yonke into. Savuma sathi hayi sisaba ukumlimaza lo mzalwane. Hayi uze nombono, sisaba ukumlimaza. Ubani esimsabakho? uNkulunkulu rabantu. Amen. Nkosi, fusa abantu abayoba nenhliziyo yokukwesaba. Fusa abayoba nenhliziyo yokukwesaba. Haleluya. Mayibonge inkosi. Ngimisile abalindi. Haleluya, bangayikuthula. Uthule kangaka nje. Konakele kangaka ngisho nasekhayeni lakho. Konakele. Haleluya. Haleluya. Konakele nasekhaya. Haleluya. Ngoba ungulomlindo compromise akho. Uya compromise. Hey, uya compromise. Nakwakho yingakho kunje. Nakwami yingakho kunje. Haleluya bazalwane. Uma into kaNkuluNkulu izosebenza kudingeka bayozidela. Uthi uJesu othanda ukungilandela, haleluya, othanda ukuza emva kwami makazidele. Uyabona into kaNkuluNkulu yinto efuna abantu abazozidela ukuthi solaka ngisebenzele uNkulunkulu, solaka yena ashilo. Haleluya. Uma yena nje angasho ngiyokwenza. Mayibonge inkosi, makabonge uSimakade. Haleluya. Uthi laba bantu abayikuthula aze futhi ningamniki ukuphumula aze akhe iJerusalema. Laba bantu uNkulunkulu abamisile, ubamisele ukuthi bazokhala bangathuli until lezi zinto esizibona zenzeka la zinqamuke. Phela la kuseJerusalema. Yes. Angisho bazalwane. Haleluya. La kuseJerusalema. Whatever umoya kaNkuluNkulu akwambulela kona ukuthi akusikona okwala. Haleluya, khala kuNkulunkulu. Linda, iba ngumlindi othembekile. Haleluya, ukhale uNkulunkulu lokho akubonise khona, kukhalele, ungaphuli, ungaphumuli, ungathuli until ubona uNkulunkulu akususa. Haleluya, noma umuntu aphenduke. Haleluya, uma ngaphenduki. Amen. Mayibonge inkosi. So bazalwane kudinga yabona mina isicathulo siyaphazamisa. Shoes or no shoes? Hey, shoes or no shoes? Shoes or no shoes bazalwane? Ngifuna ukugijima. Haleluya. So bazalwane asingabili abalinda bayothula. Kunjena njena namhlanje asingabi abalindi abayothi ngiyamsaba. Haleluya. Haleluya. uNkulunkulu omusa sibusise. Uma sifunda ngale kuNehemiya, haleluya, kusikhathi kuvuswa indonga. Haleluya. Babekhona oSanbalati, bakhona abolokhuza abo Sanbalati no noTobiya. Haleluya. Abekade bemelene nokumiswa kwendonga. Haleluya. Abekade bamelene as it is today. Bakhona abazalwane, ama devil worship, ama satanists amelene nomsebenzi kaNkuluNkulu kwala emabandleni. Haleluya. So ivesi esilifundile uthi makaloba lo mlobi uthi ngaleso sikhathi sasingasakhumuli nokukhumula ngendlela impi yayishisa ngakhona. Sengathi ngavuleka amehlo sibone nathi ukuthi impi iyashisa. Sisesikhathini sokushisa kwempi. Hayi bazalwane, singakhumuli ikhali. Isikhathi sethu somthandazo asingakhunyulwa. Haleluya. Asikhulekeni sengathi siyahlanya. Asikhulekeni sengathi bazalwane sasawuye emsebenzini. Mayibonge inkosi. Sengathi uNkulunkulu angavusa amehlo webandla ukuthi avulekele ekuthenini impi iyashisa manje. Sisesikhathini sokushisa kwempi. uSathane uyabona ukuthi uJesu kumele abuye, so ufuna ukusebenzela lakhe ibandla naye, naye ufuna ukusebenzela iphathi yakhe. So bazalwane, lezi zimpi esidlula kuzo is because isikhathi sokubuya kwenkosi sekusondele. Haleluya. So devil is fighting ngawo wonke amandla wakhe, but praise God, ubaba uMdletshe ukhulumelana wathi sitha sethu siphuciwe ikhaya. Hey Jesu, amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Esalwa kangaka uphuciwe ikhaya. So bazalwane, ake sibe nabalindi. Haleluya. Ingubo yomthandazo ayikhululi. Hey, ayikhululi. Hey, ungayikhumuli ingubo yomthandazo. Linda utha uthanda Aze unga elikuHezekiel 33. Yes. Kuneyinhlobo zabalindi. Hey Nkosi. Kuneyinhlobo ezahlukene zabalindi. Awu Jesu. Haleluya. Sengathi bonke abangabalindi bazalwane bangavuka ebuthongweni bangaphaphama. Haleluya. Bonke abangabalindi sengathi bangazazi ukuthi bangabalindi. Haleluya. Kubuhlungu kangakanani ukuthi kuthiwe ungumlindi ungazazi. Haleluya. Uzohamba ugqubukela yonke indawo. Haleluya. That is why uMpostoli Paul athi hambani ngobizo enabizwa ngalo. Haleluya. Akekho ukhosi isiphithiphithi endlini kaJehova. Emsebenzini kaNkuluNkulu akekho ukhosi roadblock. Ngoba uhamba ngobizo lakho. Hamba ngelane yakho mzalwane. Hamba ngelane yakho ngoba ibusiso ozosithola uzosithola uma ugijime kulane yakho. Namhlanje ungathola ukuthi uyagijima kodwa ugijima hayi kulane yakho. That is why nama blessings we ulane yakho awuwatholi. That is why ubona ngapha nangapha bayaphumelela bayanqoba, awunqobi ngoba ugijima ungekho kulane yakho. Amen. Gijima kulane yakho. Isibusiso sakho sisekuthenini ugijima kulane uNkulunkulu akubeka yona. Haleluya. Makabonga uNkulunkulu. Elokugcina abazalwane uHezekiel 33. Haleluya. Lapho uNkulunkulu ekhuluma ngalomlindi. Lona umlindi o different. Haleluya. Lona ngumlindi o different. Wena ke ndodana yomuntu ngikubeke umlindi kuyo indlu yakwaIsrayeli. Yizwa izwi lomlomo wami ubaxwayise. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Ubaxwayise. Yenza njani? Ubaxwayise. Haleluya. Olunye uhlobo lomlindi leli. Haleluya. Uhlobo oluhlala noNkulunkulu. Uhlobo olulalela uNkulunkulu. Uhlobo elimesabayo uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba lithi izwa umlomo wezwi lami. Uma mina ngithi haleluya, angikhathali ukuthi uyothi isho kubani, kodwa uma mina ngithi haleluya, kwenza konakele namhlanje ngalendlela. Bathina abalinda ababekiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu sekamthima kumfundisi wasaba. Hayi mfundisi, hayi uNkulunkulu unama epilepsy, baba wagaqa amabhande, baba wazi kangcono izwi. Moya kaNkulunkulu uthi hamba umtshele. Yes, amen. Haleluya. Ukuthi lento sekayivumelayo engene ebandleni akuyona eyami. Haleluya. Namhlanje singene zabangaka yingoba nalaba abalindi uNkulunkulu wayebabekile. Haleluya. Bafinyelele isikhathi sokusaba. Bamiyeka umfundisi. Namhlanje abafundisi bethu bahambile bayothwala. Kanti umlindi uNkulunkulu bekambonisile asaqale kuphela amandla kamfundisi. Wambonisa ukuthi amandla wenceku yami ayaphela. Akumthwale emthandazweni ufane la. Namhlanje abalindi we talk too much. We talk too much. Nalezi engamelanga sisikhulume eyami noNkulunkulu. Ngizothi ngiyakuhlebela. Mina uNkulunkulu uthe ngikhulekele ubaba umfundisi. Umhlebelani ngoba lithi izwi lenkosi iya kuye. Uma ngithi hamba uyomxwayisa ngithi iya kuye. Amen. Sinabalindi namhlanje. Haleluya. Abangamlaleli uNkulunkulu. Haleluya. Gcina manje senze njani? Sikhala ngabafundisi. Hayi, yini abafundisi bazalwane bahambile, hayi bayothwala bahambile. Ene ngimbonile angena lapha. Wenzani wena? Njengomlindi. Amen. Wenzeni? Haleluya. Hayi bengamelanga kufakwe le item, bekumele kufakwe le item. Wenzeni wena? Because uNkulunkulu ukutshele before kuzophumelela ama item la enkonzweni. Wenzeni? Bekumele ukhuleka ngisho ummelane nako konke lokhu uNkulunkulu akwambulela kona. Namhlanje kungene konke mase usola, sowusola loya naloya. Awuthi enami inkosi. Ngizwe ubuhlungu bazalwane. On Tuesday yangolesibili besi ongolesithathu besi emthandazweni, but indaba ngiyithole Tuesday. Sinomkhuleko ngale ngolesithathu. Uma ngigibela itaxi ngiyemthandazweni, ngibona ekhayeni lomunye umama, umama umfundisi, ngibona kutshuni intuthu so ngabo 9. Ngithi mina hayi kwara kwara kwani kwaba kwabaswa emini kangaka. Kufuna ngabe umama usemthandazweni. Hayi bese kuba nento ethi kimi hayi mhlawumbe uphethwe umkhuhlane. Kanti uNkulunkulu ukhuluma something. Ngahamba ngaye emthandazweni. Ngabuya. Hallelujah. The following day on Thursday uma sase singiya ku memorial service, uma ngidlula ngiya ku memorial service ngiyabona kuneyimoto. Ngithi hayi man kuyasetshenzwa lapha mara futhi ngiyadlula. Ngikhuluma amaphutha esiwenzayo bazalwane. Ngadlula. Hallelujah. Ngafika ekhaya yaloku ingiguguna lento. Ah yazi kwathula. Yebazalwane kwathula zange kusho ukuthi ikhuleka. Azange kusho ukuthini. Hallelujah. Njengoba ngisho bazalwane angisibeki ngaphandle. Awuthi umhlabeleli mayiqale kimi. Imvuselelo ayiqale kimi. Hallelujah bazalwane. So ezikuqhubeka iloku indlebe yami ilalele ukuthi mhlambe ngizozokuthile ngibathe ngiyachecka ku WhatsApp yayihlanganani angitholi lutho. Hallelujah. On Sunday mababuye enkonzweni, hallelujah, kwatholeka ukuthi umkhwenyana uwile washona epulpit. Hallelujah. And leso sikhathi uNkulunkulu ubekubonisile lapha ukuthi khuleka. Hallelujah. Ngadlula kalula, ngabona intuthu, ngabona ini. Hallelujah. So bazalwane kuthe mase ngikuzwa lokho ngabuyela kuNkulunkulu ngathi baba. Ngingumlindo ongalaleli. Yeah. Nginamehlo angiboni. Nginezindlebe azizwa. Hallelujah. Hayi bazalwane, inhliziyo yami lena yaba nobuhlungu ngolesithathu masemthandazweni esifeni. Hayi ngiyayikhuluma le ndaba kodwa kakabi nalobuhlungu balento ukuthi sengizwe ijule kangaka. Yajula masemthandazweni ngibuye ebusuku ngolesithathu asangilale moya kaNkuluNkulu athi bheka wenzeni. Amen. Hallelujah. Amen. Ube ukhulekile. Amen. Bekumele ummelane nalesi simo. Hallelujah. Ngalokho bagcwele ngabuyela kuNkulunkulu ngacela intethelelo. So bazalwane angizikhiphi ngaphandle. Angithi ni 100% angithi ni right. Hallelujah. Nami lezwi lingishayile uma uNkulunkulu engivusela lona on Friday morning ngathi baba ngiphakamisa izandla. Hallelujah. Hallelujah. So bazalwane simisiwe singabalindi. Lokhu engithi ngixwayise ngakho umuntu ungakwenzi. Igazi lakhe Liyakubusa. liyobusa kuwe. Hey Nkosi yami. Hallelujah. Noma ngabe umuntu omusha akayiphili impilo yobungcwele ufuna ukuparticipate, noma ngabe umama omdala akayiphili impilo yobungcwele afuna ukuparticipate. Hallelujah. Shona kuye uthi uNkulunkulu uthi ngoba igazi lakhe liyobuswa kumina liyobuswa kuwe. Hallelujah. Ungathuli nomlayezo uNkulunkulu akunikeza wona. Yenza njengalokhu uNkulunkulu akusho ngoba mhlambe hleze ungaqhubeka uthi ngiyongena ezulwini. Hallelujah. Kanti mawuyongena moya kaNkulunkulu uNkulunkulu ophilayo uyothi ngakuthuma kuloya muntu. Buka namhlanje usesihogweni. Kwakumele ngabe usavile ukuphila kwakhe. Wathula nendaba engaka. Hallelujah. Ungathuli mhlobo wami. Uma uNkulunkulu athi make sure ukuthi kusho yena. Yes. Hallelujah. Sengathi uNkulunkulu angasivusela abalindi. Hallelujah. Umsebenzi kaNkulunkulu usaqala ngalendlela avusa abalindi abayommelana nezinto zikaSathane, abayommelana nabammelene nalomsebenzi emthandazweni. Hallelujah. Ngimisile abalindi. Kazi wena ungumlindo njani? Hey Jesus. Ungumlindo njani? Ungumlindo uyalalela. Ungumlindo onedlebe likamoya. Ungumlindo nomoya kaNkuluNkulu okhona ukuhlukanisa einsukwini zokugcina. Eyokugcina bazalwane, uyangibusisa ke lo mama. Uma bengiqala ngisindiswa ngajabulela ukwazana nale chapter. Hallelujah. Uyabona uyangijabulisa kakhulu umama uDeborah. Yeah. Hallelujah. Nganquma ngathi Nkosi ngisize. Ngifisa ukufana nalo mama. Hallelujah. Umama wavuka wama. Yeah. Hallelujah. Umama owathenjwa inhliziyo kaNkuluNkulu wamenza waba ngumahluleli engumama engowesifazane. Haleluya. Ngenxa yokubona inhliziyo yakhe, ngenxa yokubona impilo ayiphilayo, bekhona bobaba bekhona konke, kodwa uNkulunkulu wasikhethela uDeborah. Haleluya. Uma sifunda la kubahluleli, haleluya, uchapter 5 verse 6 uthi ngaze ngavuka. Haleluya. Cela ukuthi siyifunde bengayibalanga mara sometimes ngiyaye ngibalekele. I'm sorry bazalwane ukuba mude. Ngicela nje ukuyidlulisa. Iya iyayingifakazele empilweni yami haleluya emangalisayo. Bahluleli eyokugcina bazalwane eyokugcina ngiyohlala phansi. Abahluleli chapter 5 eh uverse 6a verse 6 baba makayitholile uyitholile ungafunda ezinsukwini zikaShamgari indodana kaAnathi ezinsukwini zikaJayeli imendo yayishiyiwe imendo yayishiyiwe izindlela zikaNkuluNkulu zasezishiyiwe mayibonga inkosi ababehamba ngemendo bahamba ngemikhondo bahamba ngama-short way ngama-shortcut haleluya ebungcweleni kwalahlwa izindlela zikaNkuluNkulu ngoba kubonakala ngathi sidlisa kudala ngoba kubonakala ngathi ibandla aligcwali uma usahamba ngezindlela zikaNkuluNkulu uma usahamba ngemendo usatshela ukuthi isono asidliwa usatshela ukuthi kuyalahlwa abazalwane kubonakala ngathi umisa ibandla nalaba nezimali abosista nabonesi abeze enkonzweni ngoba wena ukhuluma leli lemendo hey nkosi yami haleluya uthi uthi makaqhubeka abhala athi nabaholi baphele kwaIsrayeli banqamuka ngase ngavuka mina Dibora ngavuka ngingunina wakaIsrayeli haleluya sidinga aboDibora izulu bazalwane lidinga uDibora uma kunjena nje namhlanje kunjena nje emabandleni izulu libheka aboDibora abazoma bathi indlela ihamba la indlela yobungcwele bathi kuyalahlwa kuthi akathwa nesono akungeni isono haleluya kuyalahlwa bazalwane kuyalahlwa asingayi kucompromise isono siyalahlwa namhlanje kunabomama kunabobaba bebethola i-off begijima namasokana yes uma babuya bazothatha iminikelo endlini kaNkuluNkulu thina kabodibhora bazovuka bathi ye mama bowule emasokaneni hayi awuyiko actor endlini kaJehova you are fit ukuhlala lapha phinde wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi haleluya bakhona abosisi bethu bebegijima badla inyama haleluya zamasokana babaqeda lapho bazongena phakathi kwethu yabazalwane bapha bodibhora abayovuka uthi mawumbona esemasokaneni athi makathi uyavuka uze endlini kaJehova uye kuye ngesineke hlale naye ngesibindi haleluya hey alihlanganiswa ahlanganiswa bazalwane hey kuyaphila ubungcwele phila ubungcwele phila ubungcwele phila ubungcwele hayi alihlanganiswa uma ufuna ukuyizwa lento athi uJeremiya imlilo ivalelwe uma ufuna ukuyizwa phila ubungcwele shut up Haleluya. Bapho Dibora. Bapho Dibora. Abayoma. Haleluya. Insuku zinje kumemezelwa kuthiwa manje si celebrate inyanga yabomama. Bapha abo abo abalindi abayoma. Bathi asikuthi bathatha izinto esazilahla sizibuyisele ebandleni. Haleluya. Sidinga abazoma. Izulu bazalwane liyabheka liyabheka liyabheka. lifuna abazoma abazoyimela le ndaba funa abazoyimela ebazalwane ngikhulume ngendaba yama-join namhlanje kunamabandla saturday kugqokwa so sunday kugqokwa so ngelanga elithile kugqokwa so umthetho webandla kanti sasiphumelane emabandleni wethu uma sophinda sofaka amajoyini ebandleni sasiwayekelani Haleluya bazalwane. Sathane wenza izinto zakhe azigubuzeze sivele ngathi zinhle mase senziwa sizenza singabazalwane azigubeze ngalendlela ngalendlela. Kuthi hayi manje ngoba sesingabantwana bakaNkuluNkulu sesi right sizenze. Si wrong. Haleluya. And uma ungasondela kubantu abazaziyo lezinto Bazokutshela ama-altar. Hey, ma-altar. Ama-altar. Hey, Jesus. Ama-altar bazalwane angeniswe ebandleni kaNkulunkulu. Kuyadisguiswa. Kuthiwe namhlanje sigqoka white. Inkosi ye-altar lakhe imtshele ukuthi u-white. Hallelujah. Kusasa bakutshele bagqoka black. Hallelujah. Ama-altar webazalwane. Sine-altar elilodwa. Hey, sine-altar elilodwa bazalwane. Ake bazalwane sisuke kulama altar. Hey, Nkosi yami. Hallelujah. Thina bayoma ngesibindi. Bayothi hawu uma sekwenziwa naseJob manje bandla ngalana ekhaya house of prayer kube khona uzothi cha ake ngiyokhuleka ngibuza uNkulunkulu uthi sowutholile impendulo ubuye uze kubaphathi be-house of prayer uthi cha moya kaNkulunkulu asiyene emthandazweni baphathi bami siyobuza kaNkulunkulu haleluya ukuthi nale yenziwa na asikwenza konke bazalwane siyokwenza konke okuvela kuNkulunkulu uma bazalwane baphathi bethu nifuna ukulibona le bandla liqhubeka nifuna ukwenza ukubona izithembiso zikaNkulunkulu zenzeka la asenzeni kubuya kuNkulunkulu Yes, amen. asenzeni okuyoshiwo uNkulunkulu ake siyohlola asamukeli konke asithathi konke siyahlola thina haleluya sizobona izinto zikaNkulunkulu kuneyiprofetho uNkulunkulu azikhulume ngaleli bandla are we aware bazalwane ukuthi uNkulunkulu ulithembe kangakanani leli bandla kunezinto uNkulunkulu akhulume obala wathi zizokwenzeka bazoza from west nes west bazalwane north west belithwa nguJehova la bezophiliswa bezokhululwa bezonikezwa amandla okugijima bebazoza bazalwane bazobukela ubuhle uthi uDavide kunye engikufuna engicelayo Jesus. bazoza bazobukela ubuhle bukaNkulunkulu kule ndawo haleluya provided abalindi bahlele emthandazweni Jesus. izinto uNkulunkulu azikhuluma kule ndawo abazidluli njengathi kudlula iphepha uma uNkulunkulu ekhuluma bayalonda bese mabaye emthandazweni balinde kuze uNkulunkulu akwenze uNkulunkulu omusa ebusise Jesus.